Shuthi inyanga-ke yamnika-ke izinto-ke ey'julile futhi ey'sabisayo, yayisimtshela-ke ukuthi lento uzolala nayo uyibone futhi uyizwe, kuphela ayizwani nokukhanya. Ubothi uma uswenzile lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, wenze sure ukuthi uyacisha kuba mnyama endlini, uma usubeka indwangu emhlophe. Siphinde silibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZinhle. Most of the time sibaningi lapha na kwi-YouTube, ku-TikTok, uhleze ngisho hlale sithi alamuzi. Ngifuna-ke ukuya kuloliya daba loliyana lokuthi ngithi mina i-scam lento yokuthi uma uyofuna ukuthatha ugodo mase ethi umuntu uzokunika into ozolala nayo, mose ikwakhela imali eningi. I-scam leyo nto. Ngifuna nihlale nazi ukuthi i-scam ngilwa nazo, ngiyibhekile futhi. Bayakwenza-ke abantu ngoba abavamise ukwenza emantombazaneni ukuthi kowesilisa kuthiwe ena akathole nayo into azolala nayo, kodwa kusuke kushiwo indoda. Kuphinde ukuthi indoda uma kufika intombazane ithi nakuyona akathole izomenzela into azolala nayo. Why ngithi scam? Baningi abayibuza lokho. Ngizokuchazela umzekelo ukuthi yini ngithi scam. Ngelinye ilanga intombazane nje eyayixakekele isebenza emajalidini, kodwa manje ifuna ukuceba, yahamba yaya enyangeni. Ithe uma ifika enyangeni, yafika inyanga yayitshela ukuthi I know ngizokunika into ozolala nayo nje ukuze silokhu sinqamulela singalokhu senza izinto zamadlozi ukuze kusheshe. Yaqale yambuza ukuthi unaso isibindi. Uyabuza ukuthi unaso isibindi, ungamelana nanoma yibuphi umzima. Musu uyavuma ukuthi ayena ngamelana, musu uthi ungamelana, ekubone ekubuza imibuzo eminingi, musu uvuma ukuthi hayi ungakwenza, ungabhekana nanoma yibuphi umzima. Ayisithi into inyanga ungakwazi ukulala nento ongayazi, kodwa mase ikwakhela imali eningi. Ayisithi intombazane kulungile, akunankinga. Nangampela-ke inyanga yabe isimnika-ke izinto-ke yamenzisa-ke imgilingwane. Ngichaze-ke indaba zokuthwala ngoba nizosuke nina same bantu ningibuza ukuthi mina angithwele yini. Cha, no, ningababuzi leso zinto. Uthanda ukuthwala, it's your choice. Mina ngizoxwayisa futhi ngilwela isizwe. Nami futhi mhlambe kungenzeka ngi-scam phela. Uma ukuthi nami ngi-scam mfune nisho, ningasabi nisho kodwa ukuthi nga-scam abantu. Shuthi inyanga-ke yamnika-ke izinto-ke ey'julile futhi ey'sabisayo, yayisimtshela-ke ukuthi lento uzolala nayo uyibone futhi uyizwe, kuphela ayizwani nokukhanya. Ubothi uma uswenzile lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, wenze sure ukuthi uyacisha kuba mnyama endlini, uma usubeka indwangu emhlophe. I must not explain everything. Ngizoze ngichaze ukuthi isithwalo esinjani lesi abantu besibona, kanti bengixwayisa la. Yayisithi-ke ungakhiyi-ke kodwa emnyango, ungavali emnyango, ushiye nje kodwa uvale, kodwa-ke ungakhiyi. Guess what? Nangampela-ke intombazane wayitshela ukuthi lento iyenze, iy'tshele uma izoyenza ngalolo suku inyanga. Athi ungifonele uma uzoyenza ukuze nami ngapha ngiphahle. Nangampela-ke intombazane yathi hayi namuhla-ke ngizokwenza. Athi-ke ungakhiyi-ke nje, uma usuqalile wakwenza ungakhiyi kuze kusekuseni. Uma ingafikanga leyo nto ungitshele ngoba phela ngisho ukuthi izofika, kodwa-ke uma ifikile ungitshele ukuthi ifikile. Ungakhulumi lutho wena, umukele lento ayizukhuluma lutho nayo, kodwa izofika izolala nayo. Nangampela-ke intombazane ngabo-6 yafihlela wonke umuntu ekamelweni layo ukuthi kwenzakalani. Yenza-ke imgilingwane-ke le yenziwayo, imgilingwane yokuthwala. Unfortunately nami angiyazi imgilingwane yokuthwala bakithi nengixole khona nginolwazi nakho. So-ke ngixolise ukuhleka kuleyo ndaba. So-ke ingane yangavala-ke ingane yabantu Nkosi yami, naye yayithi ifuna ukuvusa ikhaya, hhayi ngoba yayithanda imali, yayibona ikhaya liyawo kanti ayisebenza khona ayigculisekile ngesalari. Nangampela-ke ingane yangavala-ke yezwa-ke phakathi ngoba wayeshilo umkhulu ukuthi cha lento yofika ngabo-12 ngeke izizinoke. Nangampela-ke yafika-ke lento-ke Nkosi yami, ingane-ke yashaya uvalo kodwa yaqinisela-ke. Wayeshilo ukuthi mayilala-ke ingaligqoki iphenti ingane. Hhayi, yafika-ke lento yeza-ke ingane, angithi kumnyama, yeza lento yagibela embhedeni, yayisiyahleba, yayisithi imina lo obuzongilanda umkhulu, sengulethele umcebo uvule imilenze. Angazi noma kuzwakele ngoba ngiyahleba, kodwa nangampela-ke ingane
yayivula imilenze lento-ke yayiseke ithi ukuhlohlomuno idlokodla phela yenzela ukuthi kuthambe until kunyibeke yayisigibela-ke phekwayo-ke lento ingane-ke yayibamba-ke umkhulu wayeshilo ukuthi uboyibamba nje utshengisa ukuthi uyayijabulela futhi izobona enhlizweni yakho uma ungayijabuleli uma singakuniki imali. Ngampela-ke ingane-ke ba-enjoya-ke yaphinde yalala eceleni ngoba wayeshilo umkhulu ukuthi uma ifuna umcebo ube mningi funa iphinda kaningi yalala eceleni-ke lento lena-ke yaphinda-ke futhi yaze yaphinda kwaze kwakane. Siyayitshela-ke ukuthi-ke ingane ayilinde u-3 months ngoba izofaka iy'ndodla zemali lento ngabe ilinde inyanga eyodwa manje izofaka iy'ndodla ayilinde u-3 months kodwa i-minimum inyanga eyodwa u-1 month. Nangampela-ke ingane-ke yayisifonela umkhulu ngakusasa ngoba lento yaphuma ekuseni sihamba kungakazi esithi usale kahle ingane yami mntanami usucelile vese uzoba nayo yonke into. Ayisingane iyafona-ke ekuseni ukuthi hey mkhulu ujulile mkhulu iy'nto zakho ifikile lento yangitshela ukuthi le engangizoyilanda kuwena sikwenze konke mkhulu. Wasethi umkhulu hayi no kulungile-ke ingane yami-ke ungabisangichazela iy'nto ey'ningi kodwa-ke ngizokutshela ukuthi i-minimum 1 month kuya ku-3 months. Uma ngabe iphindaphindile nawe iyakuchazela yinini enixoxayo kuya ngawe. Uma ngabe kodwa yenze kancane kuzoba u-1 month kuzokuza zonke into nje. Ayisiyasho ingane hayi siphindile impela saphindelele ayaze yangitshela ukuthi hayi no le kuzoba i-minimum 1 month ngoba kuzoba izindodla zey'mali eningi yikho iphindaphinda. Angithi uyabona njalo ukuthi le nto ayisesiyi-secret njalo sekucacile nje ukuthi i-scam lesi. Kanti umuntu ohlakaniphile useyabona ukuthi i-scam lesi. Hhayi nangampela kuhamba isikhathi-ke phela ingane ilindele ukuthi kube noguquko empilweni noma kungakangeni iy'ndodla zemali. Hhayi uphela u-3 months, u-1 month, 2 months, 3 months thereafter kungenzeki lutho ingane ibuyele kumkhulu umkhulu ebuye ethi hhayi no phela kuyalindwa lana kanje naye yalinda ingane yaze yagcina iphelelwe yithemba manje yagive up. Hhayi agcina ingenzekanga lento kodwa yayikhokha phela imali kumkhulu. Umkhulu wayethi ayikhiphe imali yawukhipha u-80,000 i-deposit yathi uma sekungene ngoba kasisi isigebengu uma sekungena imali izobe isi-add-a imali u-220 ngoba lolu godo lalutshatha lalu-300,000 yadula phela ugodo lamali. Ingane yayisiba nethemba-ke ibona umkhulu ukuthi ethi akakhiphe u-80 u-220 uzobe ukhipha. Hhayi kuhambe lutho kwenzeka. Hhayi ingane shuthi ngalesa sikhathi ngoba lento phela angifuni ukuqamba amanga ya-ejaculate inganeni shuthi ingane yakwaphuna shuthi inobhini la ingane elahla khona izinto shuthi yakwaphuna phela iyisula yayiseke ilahla kubhini wayo lo shuthi-ke awukathutheki kubhini phela ukuthi uyolahlwa la kushiswa khona izinto ngoba ichitha ubhini wayo la. Uma ngabe iqeda ukuchitha ufake kulokhu u-black plastic omnyama ukuthi uma usugcwele isiyolahla-ke emgodini ngoba kuthutha umasipala lapha sey'ndaweni zasemakhaya. Ngicela ungasho ukuthi iyiphi le ndawo le. Hhayi nangampela-ke ingane yaya kumkhulu yathi hhayi akwenzeki lutho bagcina sebexabana nomkhulu. Hhayi ingane yagcina yahamba yayoliripotha emaphoyiseni lolu daba lolu. Hhayi nangampela amaphoyisa akawavamisile uku-attenda lo msangano wokuthi uyotshwala avele ekutshela ukuthi wena ubucanzi uyithathaphi imali ususibhedlela wena serious ngamacala abucayi lana. Hhayi lo mbhedo ozositshela ngawo. Nebala-ke ingane ithe uma iya-ke laphana emaphoyiseni amaphoyisa abuya athi uma eyibuza ingane ukuthi hhayi kwenzakalani kanjani yachaza ingane ukuthi what happened. Nangampela-ke amaphoyisa abona ukuthi hhayi no man ingane ihlala lo madala lo othi uyinyanga. Ayisithi ingane kwenzakala bayibuza ukuthi wachama ngicela ukusho nje kucace wachama lo muntu kathi lenunu kathi lale yathi ingane impela wachama angiripothanga irape ngoba kwakuyinto ezithumelele ukuthi izokwenzeka. Mayichaza shuthi elinye iphoyisa limkantsha ubomvu laselibona ukuthi hhayi man ingane irapiwe la. Asibuza ukuthi nayi no lento le owayisula wayilahla phi yathi ingane awu ngenhlahla ngayilahla la ku-black plastic bengakawulahli bathi kuphoyisa hamba uyithathe yathatha ngoshekhasi bafaka amaglasi bayithatha bayifaka ku-plastic kwangesiwo forensic kwakuyiphoyisa nje normal. Phela amaphoyisa uma wenzile umsebenzi funa esiwancoma hhayi njalo kuhlala isikhala. And please take note amaphoyisa under pressure enza umsebenzi omningi ngesikhathi esisodwa
kanti mancane amaphoyisa esinawo kunomphakathi esinawo, ngoba sibalelwa ku-63 million nje. Amaphoyisa esinawo afikile ngisho ku-500,000 esewonke. Abona nje kunzima umsebenzi wawo, enza ama-docket ahlukahlukene, athenda iy'nto ey'ningi, ogwaziwe, ongcwatshwe ngephutha eyomumba. Ngake ngabona amaphoyisa emba umuntu isikhathi engcwatshiwe befuna embiwe bethi umuntu ubhuzi. Yabo nje amaphoyisa under pressure bafowethu, niwaxolele ngelinye ilanga manibona umsebenzi wawo engathi ayaphambana. Angisho-ke la vele sukela abantu nje bashaye ungonakele lutho ngoba beqhuba ukuthi wona amaphoyisa. Khuluma ngalaba kusuke kuphambene izinto, esebenza izinto ey'rong. Angiqhubeke nendaba ungaze ulahleke mbukeli. Nangempela-ke bahamba-ke amaphoyisa enze i-investigation, avula i-rape, avula i-docket, icala le-rape. Aseya kuyinyanga leyana engane, afika ayibuza, ayiphenya cela ungalisho igama lephoyisa. La thola inyanga, ase kuthathwa lama enza siwe laboratory. So uma kufika elaboratory-ke afike kwa-check-wa, nomkhulu waseyathatha uya-check-a. Wathula, guess what? Wathula ukuthi umkhulu wayeyitika ngengane yabo, wayeyidlalela ngengane nje. Ingoba yini ingane yayibomvu kakhulu, umkhulu wabona ukuthi hhayi ngeke indlela yokuthi eshaye la ukuthi esho lento. Engisholo ukuthi-ke funa ufunda isifundo-ke kule ndaba, ngoba ngithi scam ngicabanga ukuthi usuyabona-ke lento yokuthi khona into ozolala nayo ufuna ube careful, sokuyigecengela nje, ayikho leyo nto leyo, sokuyidlalela ngawe. Nalento yokuthi ngalala nomuntu othwele angane leyo nto. Umuntu ozenzile lezo zinto akayichazi, uyafihla, uthula aze afa, ngoba kusuke kukhona into abhekene nayo, futhi khona okwenzakalayo emva kokuba enze lento. Ngoba uma uke walala kwenzeke leyo nto, khona into eyenzakalayo empilweni yakho futhi forever uyophila nayo uzufa. I mean, ngingasho kabi uze udlule emhlabeni, ngoba umuntu akafi, uyadlula emhlabeni noma eshona. Inkosi-ke iyakhothama noma iguqe, isilwane sifayo. Ya, cansi-ke abantu basitholile isifundo, ngicansi kuzwakale kahle into ebengiyichaza, noma ibuye ibithi didadida kwabanye abantu. Enye into-ke abantu bazobuza ukuthi kanti wena awusiso ne-scam, bebuze mina ngqo. Cha, angazi mhlawumbe ngiyisona, kodwa uzozwe ey'nkulumeni zami. Omunye ethi anyhow, ngasibona kanjani i-scam pho? Ngikutsheleke la ku-social media ziningi iy'skemu, kodwa into engizoku-advise-a ngayo, into oyithatha serious, ngokwami, sebenzisa i-wisdom yakho, lo umqondo wakho lo onawo, your intellectual mindset. Usebenzise yona amaqhinga ukuthi ubone ukuthi i-scam noma akusisi. First point, ifunde uyiqede, uyilalelisise, and then musu apply i-wisdom ye-spiritual, usuyifunda wena kodwa ungasauwe oyilalele. So ube ungene ekujuleni ngokomoya, khona uzothi uma uyifunda ibilalele nawo umoya. Uyifunde kwesithathu uphinde ujule, uma unedlozi noma nethongo eliqondile uzoyibona lento le ukuthi ayikho lento. Hhayi ukuthi kuvele iqhamuka umuntu nje ethi le nsipho yenza iy'nhlahla, yenza ukuthi yenza kungena imali noma umgubo wemali this. Wena nje ulethe ufunde lokho usukhipha imali usuyofaka kophepha kobani. No. You must be serious, guys. Imali leyo, and ayikho imali nemisebenzi ayikho. Abantu abaskemayo abanasikhathi, abanendaba ukuthi unamalini. Ubombona futhi umuntu oskemayo ukuthi wenzani. Angichaza angikho personal. Yonke into ayenza uyayisheshisa eduze. Wenzela yini? Ingoba ukalelwe isikhathi. Wenzela uma kuphela isikhathi sokwenza lento, i-contract le ayithathile, ebesendle iy'ndodla zemali. Niyabazi, angifuni ukuchaza ukuthi obani, kodwa yonke into uqhamuka nalokhu, abantu kube gubhugubhu uthi uyabona sekuphelile lento, nawe usephashile. Sababona-ke babhubhile khona la ku-social media, abanye abasaveli kwakuphela, basaveli nangalikhali. Canti ngizamile ukunivula amehlo kule nto leyo, kungabikho-ke umuntu ozogaxela emva kwalapho. Ziningi ezinye izinto engisazokhuluma ngazo, ziningi futhi nami izinto engizenzayo myself, kodwa-ke angiyi-expose. Ningixolele ngokusenda amavidiyo sometimes late, indawo engisuke kuyo kusuke kungekho ebusuku, kusuke kusemini, iy'ndawo ayifani, kwezinye iy'ndawo kusuke kusemini. Kodwa nje uma ngila e-South Africa ngizozama ukuthi ngakho konke okusemandleni ividiyo ngiyisende emini. Siyabonga ukubukela kwakho mlaleli, ungapheli umoya. Uma ungaka-subscribe ukuze uthole amanye amavidiyo, please subscribe, share, like and comment. Siyatholakala-ke nalapha ku-TikTok
naku-Instagram, kodwa asikho available that much ku-Instagram, kodwa khona siyatholakala naku-TikTok naku-Facebook. Ipage lethu siyacela nilifollowe lapha ka-Facebook Kamavi TV. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, nibe nosuku oluhle. Siyabonga, bayadanki, ki aleboga. Danko.